Ezulwini kulawula inyosi, emhlabeni kulawula inyosi, yonke indawo kulawula inyosi, Nkosi yamakhosi. Ngisho la ngifuna sibe ne-understanding eyodwa ngoba sothina sithi la kulawula wena kanti wena usuJesu. But thina Hey, asikho lapho. sihlidlozi Nkosi yami. Akasekho lapho. Akabasizanga. Njengamanje nje umakamamsi la ubonga idlozi zobe ehlabelelwe wena ohlabelelayo manje uyabonga ubonga ukungeniswa. Ngizwa kuthiwa 14 years. Ah, Nkosi. Wani 14 years. Bashona nini? Ubaba ushone ngo-2007. 2007. Uma ngo-2018. Hawu, sakusho kwama. Ushone ngo-2018. Sakusho kwama. Hey, sesizwa nephunga latshwala. Idlozi elizivulele ke manje. uJesu neBhayibheli lakhe akwazanga ukusikhulumela. Ah, Nkosi. Azange asincede ngalutho. Azange asincede ngalutho. Ngobani? Ngoba akaze vele aqala abe khona uJesu. Thina sikhonza ilutho. Oh, Nkosi. Thina besilandela an empty vessel. Awu, Empty, empty. khanyisile. Ngabe ngilinganisa ngale manje inempela. Sikhuluma ngento empty, empty. Golokoqo engakazi ibe nalutho. Sayilandela. Oh, Sima. Nkosi yami. Awu, scam. Sonke ke. Scam. Sonke sivele imibhokodwa la nje ezini. Bangcono nabo beshe bona ingcono wabiyona. Kuba namaladi babebeka khona. Hey, Nkosi yami. Ney'bani abayikhona. Thina sathi demon kwasibani leso. Awu, kodwa Nkosi yami. Sathi sisingiswe geleqe sathi igazi likaJesu. Lihamba lodwa. Nkosi yami. No makamama singala bathini bathi phaphama. Ah, Ah, hayi, lelo liyangicela ukuthi sathi abaphaphama abantu engabe kuphaphama amajoni. Hey Nkosi yami. Hey, Nkosi yami. hey. Sathi phaphama. Ya. Kanti kahle kahle umuntu othi ngiphaphama ubani? Ithini? Awu Nkosi yami. Hayi bafethu inyoze. Yabona? Ongafuni ungizwe nginanyoze ngizwe. Hey, Nkosi yami. Hayi Mina siyazibonga kungenasiqembu ihlobo lesi zethu lezi. khala. Fanele wazi ukuthi ayikho. Ukuzosivusa. Alikho izulu lakho. Isona sikhathi-ke lesi esiphaphama Uhlala ngaso. lapha emnyango. Yabo manje hayi siphapheme. Bayasitshela, sitshelwa yibona sebefikile. Hayi siphapheme. Hayi hayi. Emhlabeni kulawulidlozi, ezulwini kulawulidlozi, yonke indawo emhlabeni kulawulidlozi, ezulwini yonke indawo Eh, Nkosi yami. Awu siyabonga. Ugogo la bakhuluma ngento engicabanga ukuthi ngesiwina. Bakhuluma ngo-200 abawu-7. Bangakhi lapha uzami. Ngicela ubeke. Sibeka. Sibeka susiwe. Are we putting this? All right. Okay. Lungibuyisa kanje. 1 200. NoMandela apha ekhaya. Uma usuka ngizwa ngithi elami idlozi lithanda imali, ngisuke ngichaza ukuthi elami idlozi likhuluma ngalezi zilwane phakama ngazo. Asinawo amathambo, iwona amathambo ethu lawa. Uma wena ungikhombisa, oh very well, ungikhombisa esuswa isiphika isibovu sambulwa phezu kwakhe. Uthi-ke ukususwa komlilo lo. Awu siyabonga. Wahlala ntombo. Alright. Ozayithanda lamakhandlela lawo uzowadonseze ngakuwena mese ubeka imali la phakathi. Ubheke ngakumina ikhehla. Nkanyezi. Akafuni ukulala embhedeni. Alale lapha phansi kanjalo. Uyazeka nje. Uphuma iqanda. Avele alale. Ubukiya, ubukiya dlozi lami. Ubukiya dlozi. Giya Semphumele. Ubukiya, kiya dlozi. Giya. Kiya dlozi lami. Dlozi ubukiya. Giya semphumele. Ubukiya, kiya dlozi. Giya Yebo. dlozi lami. Dlozi ubukiya. Giya semphumele.